Ngiphinde ngilungise indaba yalabantu laba ngoba ngiyabona ukuthi uxolo oluningi la. Ngiyaxolisa ngibona uMaskandi bexolisa lapha. Ziyaxolisa iy'nsizwa yabona. Lento yokuxolisa abafowethu ufuna ungitshela ukuxolisa kuhle. Ukuxolisa kusuke kusho ukuthi umuntu uyaphila. Yizinto engishoyo. Kodwa iyodwa into engizoniyala ngayo. Lento yokuxolisa, ungaxolisi umuntu okusukelile. So lento isho ukuthi-ke impilo, phila impilo eyiqiniso, ungaphila impilo yamanga. Mina mfowethu mangicasukile ngicasukile, angi-act mina. Mangihleka ngiyahleka. Mangikhala ngiyakhala, yabo. Mina ngiwumuntu o-original. Abantu bayangazi mina ngikhala. Zehle inyembezi. Yabo. Kusuke kuwusizi lolo olungithinta enhlizweni nonembeza, yabo. Makufanele ngibe yimpi, kunengilozi yami yempi efika ingimbathe, efika ingitshela ukuthi ngiyangena la. Futhi ngiyedlula la. Noma ngadibana nenyawo noma ngadibana nani. Ngeke ngenzele ukuthi ngiyadlula, yabo. So lento yokuxolisa abafana bakithi ngifuna ukusho nje la kuMaskandi. Ni right manixolisa nenza into enhle. Kodwa iqapheleni lento ukuthi manixolisa ni wrong ngani. Yabo into engishoyo. Yabo uxolisela ini wenzeni. Yabo. Imfezi emnyama nje bexolisa nje yahamba yalapha kumbuso wamaciko. Iyoyincengela. Uyayizwa engishoyo. Kwakuyincengela lokho. Yaze fika khuluma ngondabze kwayo lapha. Ngiyakwazi konke lokho, yabona. Yathi ondabze kwayo umuntu oyinkinga umjikijelo. Uyayizwa engishoyo. Umuntu oyinkinga ondabze kwayo umjikijelo. Ekubeni ama-hit ondabze kwayo ayikhishwa yimina isikhathi esiningi. Uyayizwa engishoyo. Iyayincengela ngi-understand mfowethu, yabona. Imfezi le ethi uyaxolisa namhlanje ifaka negama lami lokuxolisa kwayo. Yabo. Kwayo ondabze kwayo labo kwayona eyilwa nayo. Uyayizwa into engishoyo. Akunendaba nalokho umfezi-ke umfana nje onomoya omuhle Nkosi yami nje oyilungelo, yabo. Sala nje senkosi. Benoshilisi. So kuleli lokuxolisa yahamba imfezi yahamba yoyincengela. Bathe besuka lapho benza ingoma kazwelonke bengayibizi imfezi. Bathe bengayibizi imfezi. Kwasho ukuthi mina laba bantu ngoba ngifuna ukutshela iqiniso mina nginawo amanga ngakhuluma. Umbuso wamasimba yimi engangihlela leyo nto leyo. Ngathatha leli saka lelo balenyanga le. Ali sponsored by Mabalengo. Athi amasimba fanele sothathe sathwese Mabalengo. Yima umnikazi umbuso wamasimba kwakuyimina. Ngangidlala igame ngoba ngangithi bangidlalisa igame laba bantu. Ngidlala igame, angithi igame. Ngoba laba bantu laba ngifuna ukutshela mabeqala into yabavele beqale bethi bona badlala igame. Kuthiwa igame. Yingakho igame kade ngintshela ngithi lento yene game uphumani kuyona kuseyo akuyona igame le. Sekuwumona nokuthakathi. Nenzondo yeqiniso, yabo. Niyayazi igame. Mawuthi mina ngidlalisa igame, kulula ukudlala igame. Igame ungayidlala ngisho ngivuka ebusuku ngo-12 noma ngo-1, yabo. Kuthiwa kudlalwa igame. Uma labantu laba sengishaya iqakala, sekuthiwa hayi akuseyona igame. Kuthiwa kahloniphi, kuthiwa kahloniphi isikhova sihloniphi, abahleli bemicimbi siyabathuka. Ungena kanjani ubaba omdala? Angithi wena mawuthi uhlela umcimbi ubaba omdala. Ungena kanjani egroundini uzodlala ibhola? Sekufana manje manguba uthinteka nekhokho bese ngithi soli baba. Ufunani egroundini umdala? Ufunani mawumdala mawuthi wena uhlela umcimbi wena uyiputsumani. Ufuna yabo. Ufuna ngiqhela phela musa phuma lapha elokhuzeni musa ukungena la. Musa ukusuka umhlelo omcimbi uzogamanxa la. Ebese mina manje ukuthi ngushange isilayiteke. Uhuzula inqulu, yabo. Bese wena uyakhala uthi lo mfana kahloniphi. Angihloni ufunani egroundini umdala. Uhlela umcimbi ugamanxelane kuMaskandi ufuna. Uzomosha. Ja. So ngitshela ukuthi imfezi yabo nabantu engangibafaka lapha ngibatshela lutho futhi. Futhi imfezi naye yabona ngitanza umcimbi kunegama la kunekhanda layo. Esiwuposta yabo into engisho. Hayi uthi yahlohla umuntu iposta la. Kwakukhona wonke umuntu ngoba mina mase ngenza izinto zami engizenzayo ngizenza nje umkunzi, yabo. Bese ngizenza nje, yabo. Baningi abantu abakuyipost no-Ali wayefront lapha. Umuntu wayezicishe eshalaze engathi usemuva yimina ngoba ngishalaza wambuka eceleni kanje. Kodwa nje o-Ali bonke no-DSD babowubuso bepost, yabo. Babengaphosta nabo bethi nansi. Bethi nanga umcimbi siqashiwe. Asingithi sponsored by Mabalengo. Yasuka lapho ubhalule ungizwe lasho laphuma ngalo lasho la kuMabalengo. Lasho la kuMabalengo. UMabalengo impisi nje sesiyithwesa lamasimba ukuthi awaqondane nayo, yabo. Igame kodwa
yabo, ngoba la futhi kuyabasebenzela bona kuyamphakamise uma babalenge lokho yabo. So-ke kwakuyigame le umbuso wamasimba umnikazi waleyo nto le yimina, yimi lo, futhi angisoli ngalokho ngoba kuthiwa nje kudlalwa ini igame. Akukwazi ukuthi igame-ke mase behlula abantu bese bethi akahloniphi, akayibandakanyi nawe, akazwani nobumbano, uzenza isiqhwaga, unjani unjani. Njengoba kade ngiya lapha ebholeni izolo, bengilungisa leyo nto leyo ukuthi hayi mina ngumbhemu nje, akunankinga, yabo. Ayikho futhi umuntu enginkinga naye ngoba akekho umuntu engikholwa ukuthi sezingeni lami.